njoba silapha sisebuhlungwini obesabekayo obungajwayeleki kuhambe Umashandu kumina ube ugogo kodwa hayi ngokweminyaka ngokuzalwa ukuthi ugogo wami Umashandu wakhona futhi la emdletsheni ukuba baba waye bayisahluleki mina ngizalwa khona uhamba ngenyawo nje mawe ekhaya komama kwaNtombela lapha umama ongizalawe lamana emhlane nomfundisi uDweke lo wasebuhleni umthandeni Ntombela uyeze esho nje ethi umthandeni ngifuna lishintshe leli gama uthi umthandeni ngoba ngimdala mina ngalithola qala futhi into eyinkinga zizalwa oMashandu sobabili kusho umalume wami namhlanje sila kwaManqele ngobhlungu bokuhanjelwa umama wethu umama wesizwe indlovukazi le elelela nani niyayibonela ningofakazi mina ke njengomuntu osemkhakheni wezamaciko nasomkhakheni okuphathwa kwezwe nokulawulwa kwalo ngithi ke uMashandu uzalile izingane zaqomisa la iqomise khona zaganwa la igone khona ayigananga ke indaweni ezodwa amakhweke awefani niyasazi isizulu ngithi amakhweke awefani kuyenzeka enye ingane yenza izimanga ivele iyodala amacala ebukhosini kanti ayazi ukuthi sibusisa umuzola ekhaya ukuthi kube sebukhosini nakhona izingane zakhona zibizwa ngabantwana namanje ke sihlangene lapha ngenxa yamagalelo enye ingane kaMashandu zigiye ngokuhlukahlukana kodwa emkhakheni nathi sikuwona kugiye insizwa umthandeni waze wafinyelela egodini zonke wabukela zonke igodi wagiya zonke imhosha lapho azahambe bezakhela khona ezihlobo akazazakhe izitha umthandeni ngemfundiso kaMashandu umlando ke uyasitshena ukuthi inkolo yisiko kuyinto eyodwa isiko leli lithi hlonipha na ihlonipha nalapho engayikwendela khona inkolo ayikho inkolo ngisho eyodwa ethi ingane ayidaka utshwala ingane ayihambe izilalane ezikoleni zizalisane zincane kuhole ya 5 uyisu yahola ingane ezimbili ziyahola nomama wakho uyahola no baba wakho uyahola ngoba bonke laba bantu basaqualify ukuhola ngokumthetho kaHulumeni okuyichilo inkolo ke iyakunqanda konke lokho ube ubufakazi bokuthi uMashandu njobelele lapha nje umsebenzi wakhe wenzile ngokukhulisa izingane enye yazo umthandeni ke owaziwa ngegcokama elisha ingane zakwethu ngiyacela ukuthi noma sisesifeni kodwa umsebenzi bathi eyakho mayisamile mayisidindirizile ngebandla uMashandu akusena wala ekhaya use umama wesizwe sonke ngicela nje simshayile ihlombe ngemsebenzi ayenzile hamba kahle Mashandu hamba kahle Mthiya amanyusi kahle ngezele ufundisile abantwana bakho abakhulisa ngenkolo waba nolaka oluhle olwakhayo phakathi kwegceke futhi akekho bangazi ukuthi uMashandu uhamba ngenqola kodwa ekwazi ukulawula umuzi unjalo umphako njengawuphakamisa einganeni zakhe ukuthi uma nike nacabanga ukuthi umama wenu ngasekho kuyobe nephutha bese nizenzela izinto engalungile phakathi kwegceke kuyofanele uhloniphe ngaphezulu kokuhlonipha kade nimbona ngamehlo lo mzi kaMashandu insizwa ziwakhile nanko umuzumile akekho wayazi ukuthi kwandlwana kuyoze kube nje uNkulunkulu unemlingo yakhe nobomakhelwane nongofakazi uNkulunkulu akamdela umuntu bomakhelwane nongofakazi ehlele ngenqola ezelingane ezishiwe indoda eyintandane yahamba emhlabeni ukuphosa kwenyathi kodwa wathi uNkulunkulu ngelinye ilanga ngiyokhomba kube nelambe likhanyayo kulo yamuzi namhlanje liyakhanya futhi liyokhanya njalo ingakho ke namhlanje sibabaza siphinde sibonga kodwa inkonzo enkulu kakhulu yokubonga imisebenzi yakho Mashandu akekho umuntu ongalondwa uNkulunkulu ehamba ngenqola ngo1993 kuze kube namhlanje ephila
omunye wengahlala nje unyaka kodwa kowesini kuthiwa hayi siyabatshaza hambe umthandeni yakamazi unina ehambela nje thethe egcekeni ehlakula ngegeja umaze ehlakula ngomlomo ebhinqa ngomlomo emfusa egisa ngomlomo emkhulisa ngomlomo yonke ke leyo nto leyo isifundo nesizukulwane nesizayo la sisenkonzweni yomlando ngibonga kakhulu nabaculi abakhona okugcina sengiphetha ngani zakwethu njengopresident wamabhinqa angikwazi ukungakusho lokho nami inyangeni ezintathu ezedlule ngilenyana lo baba wami ongizalayo wandulela kweliphakade imeya senkandla yasukuma yabakhona kodwa engifuna ukuqhambisa kakhulu wezalokazi unanga mfokanala siyabonga ukuhlonipha obaba bethu namadlozi ethu sisaphila lensizwa yamathole funeral mina nje ngesingami mina ngiyazi enye into enkulu la eSouth Africa ngaphandle kwamathole funeral cala nimshayele ihlombe lensizwa yakwanala yakithi kahle ngenxani nayo ukuthi ufike ayibone ukuthi lensizwa eke igalelile lana izalokazi ngaphandle kokusitshena zijoyina umshwalense ngoba zazi igalelo lakhe emntwini ongaziwa umuntu ongenagama ongenanja lento niyibona la yenzeka imkhakha yonke la amathola asuke ekhona amathola enziwa ilensizwa lencane lena yakwanala nami ubaba ongizalayo kwakukuhle kunje sadela sabona ukuthi hayi uhambe kahle lento engiyibona lana nganiza kwethu yokuthi ujoyina umshwalense wamathole bese uyithola usufihleka kahle kanje nami nje ngifisa ukufa ngakusasa ngenxa yento eyenziwa umfokanala konke lokho akagcini ngalapho uphinde futhi elula isandla emcimbini ethize esikhulisayo njengabantu abasha njengabantu abanekusasa lokho kukodwa ukukhombisa ngosobala ukuthi ithemba likhona eSouth Africa ithina singaliboni ngiyabonga kakhulu umphakathi wakithi ngibonga kakhulu nganisa kwethu engathi inkonzo kaMashandu uhambe kahle Ntombi endala uphinde ukhonze ukuphosa kwenyathi njengoba insizwe ishilo oyizalayo futhi this is not a funeral, it's a celebration of the legend that has born heroes in this country. I thank you. 1 2